We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngasebenzisa isithelo ukuze ngitholele umuntu wami umsebenzi. Ngajola nomuntu wami esebenza njenge-security. Umuntu wami ukhule engamazi umamakhe washeshe washona esemncane. Ngaloko ekukhuleni kwakhe akaze kube lula ube umuntu okholelwa kakhulu emndenini. Futhi isifiso sakhe ubehlezi engitshela ukuthi empilweni yakhe uyafisa ukuba nomndeni, aphinde abe khona futhi for umndeni wakhe. Ethi isifiso sakhe akukhona ukudlala amantombazane, ufisa izingane zakhe zikhuliswe umama nobaba ekhaya elifudumele. Athi ufuna ukuphilisa izingane zakhe ngendlela ayefisa ukuphila ngayo. Ngoba yena kwathi sekushone umama wakhe wajika nobaba wakhe wangabibikho empilweni yakhe. Loya muntu ubethi noma eneshumi ebengakhohlwa yimi, wayengithanda ngokweqiniso. Nami ngangihlezi ngithandaza umthandazo othi Nkosi, ngiyacela ukungayiphoxi le ntandane yakho. Ngithi mangiyinike lonke uthando oluyifisayo. Ngazama nokuthembeka kuyena ngoba ngangingafisi ukumzwisa ubuhlungu phezu kwalobu akhule ngabo. Ngicabanga ukuthi sonke siyazi-ke ukuthi amanye amakhampani e-security awaholeli into etheni. So naye wayengaholi kahle kodwa wakwazi ukubeka imali wayovela ekhaya. Yazi ngesikhathi engitshela ukuthi uzovela ekhaya angimkholwanga ngoba indlela ayehola ngayo emsebenzini wakhe kodwa ngoba ebenephupho ngempilo yakhe kwahamba kahle konke. Emva kokuthi ayovela-ke ekhaya sase sihlela ukuthi sekumele siqale sizame abantwana ngoba sesazi-ke ukuthi sibhekephi nempilo. Noma ngabe wayengakaqedi ukulobola ekhaya, kodwa wangenza ngabona ukuthi uhola kangakanani akusho lutho. Into ebalulekile ukuthi yona imali encane uyisebenzisa kanjani. Mina ngilubonile uthando kuloya mfana angifuni ukungasho. Nangempela ngakhulelwa sathola umfana wethu omuhle. Wayithanda ingane yami ingasweli lutho. Kuthe umfana esena 6 months ngaphinde ngakhulelwa, kodwa sengizowathini lamawele angalingani. Ngateta ngathola intombazane enhle nayo efana nobaba wayo. Kwakumnandi indoda yami yayilokhu ishilo ukuthi isiphila iphupho layo lokuba nomndeni awuthandayo. Wasinakekela kahle nezingane. Okwathi ugeli wethu esena 10 months ubaba wabo waphelelwa umsebenzi. Angikaze ngabuzwa ubuhlungu obunje lapho wawumbona ubaba wabo ukuthi une-stress. Nami ngangizama ukungamfakeli ipressure yokumfuna izinto engangibona kahle ukuthi angeke aze afforde. Sesiphila ngemali yegrant yezingane nazo zizincane. Saqala isimo sanzima kakhulu, sazama nokudayisa nako kwangahambi kahle. Lapho kwakumele ephinde efake ama-CV, wayenane-qualification ye-BCom Accounting, bese kuba ile security yakhe-ke. Kwakuvele kucace ukuthi kuphela yona le mali afaka ngayo ama-CV ngoba akulungi. Lapho lo muntu wayezama ukuziqinisa kodwa umbona ukuthi kunzima. Nami ngangithandaza ngize ngibone ngathi umthandazo awufiki kuNkulunkulu ujika endleleni. Wake wathandaza waze wagcina usubona ngathi uNkulunkulu unama-favorite akhe. Kusuka sekunzima-ke lapho angifuni ukuqamba amanga. Yazi endlini sasike silale singadlile sithi makudle izingane kwanele. Usuke ungakahlupheki uma ungakahlekwa umphakathi. Uthi noma ungena emzini yabo bekukhulumisele ngaphandle ngoba banokuthi mawungena endlini uzobe usucela.
Sase sikuncamela-ke ukuthi sizihlalele ekhaya lethu kunokuthi sibe inhlekisa emphakathini. Kuthe ngolunye usuku ngihambile ngiyohola igranti yezingane. Mangithi nhla ngabona umfana esasifunda naye, emuhle umbona nje ukuthi uphila kahle. Lapho kimi usizi lubhalwe emehlweni, ngoba ngilana nje ekhaya akudliwe kulindwe mina. Evele ethi lo bhuti, hawu mehlo madala uphumaphi lokhu ngakugcina sisafunda. Hawu nami ngimjabulele-ke ngikhiphe isandla ngixhawule, ngisho ukuthi ngikhona, yikho nje ukungayitholi imisebenzi, umuntu lokhu aqeda ukufunda akulungi lutho. Yazi ngavele ngaluneka lonke usizi lwami, ukuhlupheka kugcine kukwenze usubukeka ngathi uyahlanya. Avele edabuke umfana athi kunamaphosti aphumile emsebenzini wakhe, kodwa afuna i-qualification. Angibuze ukuthi nginayiphi, ngisho ukuthi anginayo. Evele ethi yo, akulungi ngoba kufuneka o-admin clerk and accounting clerk. Athi ubefisa ukungisiza ngoba yena ukwa-HR department. Ngivele ngithi ubaba wey'ngane une-BCom accounting. Athi nango-ke umuntu ongalunga. Athi thatha nansi inamba yami ungifonele ngikusize. Ngibonge-ke sehlukane kanti ngiyozifaka enkingeni. Nangempela mangifika endlini ngithi ake ngiwuzame ngedwa lo msebenzi, ngoba ngangibona ukuthi ubaba wey'ngane ukhathele usephelelwe nayithemba lokuthi uzoke eqashwe. Ngimfonele ubhuti ngizichaze esho ukuthi uyangikhumbula futhi uyafisa ukungisiza, kodwa akathandi kwaziwe emsebenzini futhi akuvumelekile ukuthi aqashe abantu ngasese. Kodwa uyafisa sibonane, kodwa hhayi emsebenzini futhi hhayi endaweni epublic, ngoba kungenzeka abonwe abasebenzi asebenza nabo ethatha i-CV. Athi ucela ngilethe i-CV endlini yakhe kuze kungeke kubone muntu. Ngivume phela ngihluphekile. Ngakusasa-ke ngivukele khona ne-CV, ngimfice nangempela endlini. Ngingene ngibingelele athi angimuboleke i-CV ayibone. Ayibuke-ke ebese ethi inhle le CV, i-clear yonke into, even academic record yalo muntu yinhle. Ngithi oh Jehova, ngabe uyawuzwani umkhuleko wami? Ebese ethi lo bhuti kodwa kunemigomo nemibandela. Ngiqale manje ngithi ndlengelele ukuthi sekuzokwenziwani. Athi kunemali okumele ikhishwe yokugwaza. Yokuvele kudume ikhanda ukuthi le mali sizoyithathaphi sivele singenayo. Ngithi ayikho imali esinayo kwasendlini, isimo sicimile. Ngithi bengicela okungcono ikhokhwe masesebenza. Athi ayi akuvumelekile lokho ngoba abantu mabeseqashiwe baba yizinkinga. Yazi ngathula u5 minutes wonke ngingazi nokuthi ngithini. Ebese ethi ikhona enye indlela yokukhokha kodwa akuphoqwa muntu. Ngibuze-ke ukuthi iyiphi leyo ndlela. Athi ngizomzwisa kancane la ekhomba inkomo yami. Hawu akaze ngicabange ukuthi ngiyoke ngilale nomunye umuntu ngaphandle kwendoda yami. Athi ngoba ngikhala ngokuthi imali ayikho, iyona yodwa-ke i-offer ekhona le. Yo kwaba nzima for mina, angifuni ukuqamba amanga. Kodwa ngoba lo msebenzi ngangimfunela ubaba wey'ngane zami, futhi isimo endlini sasisibi kakhulu. Ngivele ngivumeke. Sengivumile-ke ngibuze ukuthi into engenzeka nini le yokumzwisa. Athi ngoba i-CV kumele ehambe nayo kusasa, kuzomele siqale namuhla. Futhi akuzugcina namuhla, kuzoqhubeka ngoba indoda yakho iyoba permanent impilo yayo yonke. So into eyodwa ayanele. Ngithi ngenhliziyo kanti konakala kuphi ngempilo yami?
naku ngizoba isigqila socansi ngenxa yokuhlupheka. Ngibuze-ke ukuthi manje kuzoba yinto yanjalo na? Aphenduleke athi cha, kodwa ngoba kusaku-process ye-hiring, kuzokwenzeka njalo. Uma eseqashiwe-ke ngeke kwenzeke njalo, kuzoba yinto yakanye ngenyanga, kuze kuphele izinyanga eziwu-12, iyobe isiphela-ke i-contract yethu. Ngisho ngithi inzima-ke le-offer, kodwa ngoba ngihluphekile ngizoyithatha, ngoba indoda yami isiphelelwe nayisithunzi abantu sebayithatha kancane kuze kube buhlungu ngisho kimi, ngenxa yokuthi akanamali futhi akasebenzi. Ebese ethi lo bhuti okunye angakuthandi ukwenza nomuntu inkonzo kube ngathi uphoqiwe, ekumele elokhu eguqulwa nguye. Nami ngithembise-ke ukuthi ngizoba right. Kanti angazi ukuthi lo muntu usebenzisa nezikhuthazi ukuthi induku iqine. Nangempela-ke iqale inkonzo, ngizwe ukuthi akuvumi, kodwa ngithi angizenzise ngizame ukubekezela. Sengilwela nje ukuthi mekuchithe yena ngiqedeke ngizihambele. Wawuthatha loya muntu u-40 minutes ephekwami. Aze aqedeke ebese ethi kusasa umuntu wami alindele i-call ezobe ithi akeze kwi-interview. Uma isingenile-ke le call, mina kuzomele ngibuye ngizolanda ama-questions nama-answer wakuleyo interview. Ngivume-ke ngithi ngizokwenza njalo kusasa ngizobuya. Ngiqede ngivalelise-ke ngihambe. Yazi ngihamba nje endleleni ngangizinyanya, ngizizwa nginuka iphunga laleya ndoda, okwathi mangifika ekhaya into yokuqala nje engayenza ukugeza, ngithi ngisusa iphunga lenye indoda phekwami. Kuthe ngakusasa-ke yangena ikholi ethi umuntu wami akeze kwi-interview ngoLwesihlanu, bafona kuwuLwesibili. Yazi wamangala ukuthi kwenzeka kanjani ngoba akaze eyihambise i-CV for leyo post. Nangempela-ke ngivukele endodeni ngiyolanda ama-questions nama-answer. Ngihamba nje endleleni ngiyazihudula, ngiyasho ukuthi iseyongilala futhi le ndoda. Lo muntu ngangifunda naye kodwa akanazwelo. Ngifike-ke kuye anginike lama-questions nalama-answer. Asho ukuthi angomutshela umuntu wami ukuthi azethembe, athi noma kungakhona abemindlulayo kule interview, kodwa yena uzoqiniseka ukuthi uyaqashwa. Kwakufuneka ama-accounting clerk awu-3. Aqale-ke engithinte, ngisho ukuthi Nkosi yami sekuyiso-ke leso sikhathi sokukhokha. Ngaze ngathwala kanzima ngenxa yobubha. Ngenza into engingakaze ngayicabanga empilweni yami. Maye ngithinta-ke kumele ngenze ngathi nami ngiright ngimthinte. Silale-ke nakhona futhi ngiyazenzisa. Yadonsa-ke naleya yathatha i-hour lonke. Ngamcela-ke ukuthi sisebenzise i-protection ngenhlanhla-ke ubenganqabi. Siqede-ke ngihambe. Mangifika-ke endlini ngimnike umuntu wami efunde ezilungiselele, ngihambe nami ngiyogeze ngibuye nami ngimsize silungiselele le interview. Ngakusasa-ke avukele khona. Ebuye ejabulile ethi sithandwa sami ubuwathathephi kodwa lama-questions bekuyiwo wodwa ngiqinisekile ukuthi ngiwashayile. Asho ngenkulu injabulo, athi sekuyoba ibhadi nje kuphela. Kuthiwe-ke bazofonelwa ntambama, sihlale-ke silinde, ngapha siyathandaza. Nangempela-ke ingene i-call. Injabulo, kwajabula ngisho izingane bakithi. Yalokhu ibongile indoda ukuthi bengikholelwa kuyona, angizange ngiyishiye. Kanti akazi ukuthi nalo msebenzi ngisebenzise isidlo sakhe.
engingazi-ke nokuthi mhla ethola uyongenzani. Ngimfonele-ke ubhuti ngibonge, ethi kuzomele ngifike endlini ngizobonga kahle, ethi kusasa akangeni. Nkosi yami, nakhu ngiphela indoda engingayazi, Jehova ngizwele kwakungesiyo inhloso yami. Nangempela-ke ngakusasa ngivukele khona ngiyokhokha. Asho-ke ukuthi sesiqedile sekuzoba yinto eyenzeka kanye ngenyanga kuze kuphele izinyanga eziyi-12. Nangempela-ke iqashwe indoda yami emsebenzini, nesimo ekhaya sithi ukuba ngcono. Kodwa isikweletu sa-12 months sasilokhu singihlezi entanyeni. Ngalala-ke ngaze ngasiqeda emva kwalo 12 months owawushiwo, kodwa inhliziyo yami ibuhlungu. Ngangifa isistress sayo yonke lento. Bekaze asho umuntu wami ukuthi ngibukeka ngingajabulile kodwa impilo isingcono. Ngabe inkinga ikuphi? Ngizibeke nami ngithi khululeka baba, konke kusahamba kahle. Kuthe ngelinye ilanga umuntu wami wangihlalisa phansi wangitshela ukuthi uselungisela ukuthi ayoqedela ekhaya kuze sizoshada. Ngavele ngakhala. Wathi kwenze njani mama? Ngakhala. Wathi khuluma nendoda yakho mama. Ngathi ngicabanga ukuthi angisakufanele. Wathi kanjani manje? Ngathi angikulungele. Wathi ayikho leyo nto, ngizokushada noma ngabe kuthiwani. Ngathi nginemfihlo ongayazi, iyangidla impilo yami yonke. Wathi ithini? Ngathi ngiyazisola impilo yami yonke futhi ngiyabona ukuthi uyabona ukuthi nginenkinga. Ngase ngiyiqala-ke indaba, ngasho ukuthi ukuze uqashwe, umfana owakuqasha ngangifunda naye. Ngamcela umsebenzi wathi awukho, kodwa okhona owama-accounting clerk. Ngase sengikhulumela wena-ke. Wathi kuzomele ngigwaze ngenxa yokuthi besingenalutho, kwamele ngilale naye. Lapho ngiyakhala, ngathi ngisho ama-answers waku-interview ngangiwathathe kuye. Ngathi ngiyaxolisa, angeke kulunge ngingene emshadweni nalemfihlo. Lapho ngiyakhala, yazi ngathi ngiqeda yakhala indoda. Ngavele ngesaba ngangazi ngithini. Ngathi sithandwa sami, ngiyavuma ukuthi sehlukane, angithembekanga kuwe. Sesikhala sonke-ke yathi indoda angivumi ukuthi ungishiye. Bengazi ukuthi uyangithanda, kodwa bengingazi ukuthi ungenza noma yini ukuthi ukhombise uthando lwakho kimi. Yathi okwenzile kubi, kodwa ukwenze egameni lokuthanda mina. Kuyimanje sijabulile, uthathe impilo yakho wayifaka engcupheni ngenxa yami. Yathi mangingahlukana nawe, umuntu wesifazane engiyomthola angeke eyazi lempilo engiphuma kuyo, ngoba uyofica konke sekukuhle. Wathi ngizokushada noma kumnyama noma kubovu. Waqhubeka wathi, ungayiphindi lento oyenzile sithandwa sami, futhi ngiyakuxolela. Ngiyacela ukuthi le chapter siyivale empilweni yethu, singaphinde futhi sikhulume ngayo. Yazi angikholwanga ukuzwa lamagama ephuma emlonyeni wakhe. Ngangingazi ukuthi kunendoda engaxolela into enjena. uNkulunkulu emuhle njalo, umyeni wami wangenzela iqiniso wangishada. Kuze kube inamuhla kuhamba kahle emshadweni wethu nezingane zethu. Umyeni wami wagcina ekhushulelwa nesikhundla emsebenzini. Nalo mfana-ke engangifunda naye owamfaka emsebenzini sewathatha itransfer usesebenzela kwenye iprovinsi. Kuhamba kahle nje, impilo imnandi. Bantu bakithi lusasekhona uthando lweqiniso langaphandle. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje
lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.